Kulapho khona engabona khona ukuthi yazini madoda, hayi manje sengiyayibamba manje. Ya, ngiyayibamba. Hayi, bese kuza uNtoshi Dlamini. UNtoshi Dlamini, uHamilton Dlamini lo gcwele manje emafilimini. Athi ke, "Mani, pheka la, nazi ngine-show vie e-Great Hall, into kanjeni. Ayi, ngicela nje uzongibambela le part nale part nale part." Yabona, hayi, ngiye laphayana, hayi, ngibambe lo part, ngibambe. Kusho ukuthi manje is like angathi ngiya-freelancer, yabona, ungenelela phakathi naphakathi manje ku-industry, uyangi-understand? Hayi, ngangena, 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 ngangena. Hayi, ngabuya ngayodlala kubo Cats eGermany. eGermany ngidlala 6 years. Hey man. Uyabona, ngabuya ke into mase ngibuya and then ngajoin amajita they call Azuma. Yabona, amajita akhona, they play African xylophones. You understand? Yeah. Yes. Ngadlala ama xylophone man. Kwaba ubuquququ bama xylophone, quququ nama drum. Hey, kwaye hey, senza zonke izinto. Hey, ama drum nobuquququ basisa basibuyisela phesheya futhi. Hawu. Sadonsa. Sathi phesheya. Yabona? Ah, mase sifika ke eNetherlands, bafowethu. Sese-Netherlands? Ya, sese-Netherlands. Hayi, manje Netherlands manje, hayi, sibhukhelwa amahhotela, sibhukhelwe konke. Uyayibona la yini? Hayi, manje sesihamba phezulu, sesishaya isilungu. Ya, sesikhuluma nesikhlomi. Ya, uyayibona, sesikhuluma zonke lezo zinto. Mara but our aim, it's music. Umusic, guys, omaskandi. Omaskandi, all of them. Umusic wokuqala was an African sound. African sound, ama-three sound. Ile nto abayibiza bathi ama-three sound. Yeah. Ama-xylophone yiwo ayistartile i-music of maskandi. Asiyazi i-xylophone, yini lona? Xylophone is marimbas. Kong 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 kong. Yebo. Oh. Those are the xylophones. Lezo zinto bokuyizinto zokuthi abantu mabahlezi lapha ey'hlahleni, siblomile kanje, yabona, we play we omunye uphethe ishaker, omunye uphethe ikabasa. It can be, but the kabasa, not the that kabasa le eyenziwe yesilungu. Ikabasa bokuyi-African calabash, afaka ubuhlalu, mayikhala uthi uyishake it Oh. ihamba ihamba njengesitimela, uyangi-understand? Yeah. Omaskandi ukuze babe khona bazalwa ilayinini. Uyangi-understand? Bazalwe ileya nto ngoba le nto beyikhala ithi tilipilipilipilipi tilipilipilipilipi. Umaskandi, umuntu okwaza ukudlala i-acoustic umamela lento le. Uyayibona, uyayimamela lento bese achune igitha yakhe ngalento. Before adlale. Yeah. Oh, yeah. Adlale, makadlala. Uyayizwa. Yeah, sakayakwazi ukuthi manje he can compose a song ekungeyakhe with that thing. Uyangi-understand? Oh, yeah. Because umaskandi, umaskandi mina, for mina, into yamanje sibala. Ngitshele into yamanje. Umaskandi wamanje, abo ngitshela ngengqungqulu zamampela, abo ubani, ubani lo owaqala laba baqala. Hayi, ungangitsheli umfazi omnyama, abomfazi, abafazi abamnyama bamanje sibala, kuney'ngwenya ezidlale before. Obani lapho? Ochilizi, obani, ophushukela? Awuphushukela. Ngikhuluma ngophushukela. Uphushukela. Uphushukela bakadlala amagigi wakhe, bawaba laphaya, abele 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 na naye bakamamela kwabanye abantu umusic ukuthi, oh, mina ke mase ngiyigoba, sengiwugoba ngowenzo wami. Yabona, ngowenzo wami mina. My grandfather yena lo Nzama esikhuluma ngaye was a lead guitarist, adlala no Lemmy Special. Yamazi Lemmy Special? Angimazi igama Lemmy legend. Special is a guy who started ukudlala ama flute. Waya phesheya Lemmy Special, wabuya. So my grandfather was a lead guitarist ku Lemmy Special. Oh yeah. Uyangi-understand? So labantu Maba bona ke mara bona zange badlale i into kanje. Badlale i khona lento abayibiza isibhaqa. Okay. Yabona ama flute bese kuba yi namhlanje bayibiza ngazi bayibiza ini lento lena ngazi sebathi yini yini manje ngesikhathi samanje yabona umusic wento kanje uphuma from lapho. Oh, yeah. Uyangi-understand? Weza wayenza ama transition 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 until today. Uyangi-understand? Bathe labantu mabaqeda ukwenza zonke lezo zinto lezo mabazenza, yabona, bese kwaqubuka labafana abancane laba manje ama come up, yabona. Ama-come up, yes. Yebo, awumthandeni uya bonke. Kanti uyabazi ngamagama oMthandeni? Yebo, ngiyabazi, ngiyabazi ngoba ngiyabamamela. Obani abanye obaziyo? Yabona, omthandeni, abo Big Zulu, abo Khuzani, yabona, all of them. Asithi umusic wabo Umenzi uyamazi? Yeah. Umenzi, uyamazi umenzi? Ya, ngiyamazi, ngiyamazi, ngeke ngahlangana naye eMarket Theatre. Oh yeah, oh yeah. Yeah, so asithi umusic wabo mubi.